Khuleka mntasekhaya. Kuzolunga. Ngidinele ukuthi ngikhethe ukuzelela ubanele. Hayi lutho. Ngiyakuzwa. Iphutha lamanje lonke leli. Ukulahlekelwa ilungu lomndeni into ebuhlungu kabi. Buhlungu obungapheli. Ngiyamkhumbula ubanele. Ngimcabange bese ngimbhubhe. Ubesixoxa. Becishe ngathi into yangempela. Manje nje nikhuluma ngani? Lutho. Umbhedo nje. Manje wena wenza njani? Ngalo buhlungu. Ngivele ngisebenza. Ngizama ukucabanga zonke izinto ezinhle kade sizenza. Nami ngiyazama.